Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. Makuthi musha the channel, cela uvele uklike usubscribe, ulike, ushare, comment, uklike the notification bell so that sizoqala ukuthola ama notifications whenever I post a new story. Bafethu no super thanks. Mabe uzikhona uncane ufuna ukugqobhoza the channel, you are welcome. Uya ku super thanks uzobona nje nawe kune list yama options, uchoose option ehambisana nawe. Ngabonga kakhulu. If ungasipha o super thanks bafethu ningakhohlwa skip ama adverts buka from iqala ivideo iziyophela uskip lutho uskip video uskip adverts uyabuka guys ushathi ibhora kanjani for the channel sake, for your girl sake, but first without wasting your time. Another day, another story sesanamhlanje simana no girl usugeli yo ngaye ngabuthwala ubunzima ngimncane ebuncaneni bami uthugeli ke mina ngikhule nje ngihlala kakhulukazi esayidini la kubo kamama. But ugogo wami uzali baba wayengeve ngithanda yabo uthi so ngaso sonke isikhathi makuba ama holiday ngihamba ngivashela kagogo uzali baba yabo. So uthi ke yabo nje zazi ngeyiningi ingane ingakho ugogo wayengithanda odadwa baba basebekhulile yabo auntie bami. Uthi hayi ke uyazi nawe ukuthi phela anginale ikamera because angihlali khona, so ngilala no auntie wami lo mncane kodwa mdala kunami but mncane uyena youngest auntie nje ekhona. Hayi Sukela okay urooms awami nje mangifikile ngiyazi ukuthi ngiyolala no auntie, mina ngilalela no auntie yabo. As much as ugogo ngangalala naye but nje ngangiprefer kulala no auntie ngoba more comfortable ukulala no auntie yabo. Uthi hayi auntie wami ke usafunda but nje use towards the end of ukufunda kwakhe yabo usela ku matric kanje. Uthi nje uyazi ke lawo umuntu masefunda matric uyafunda kahlali. Uthi hayi ade nje lokhu ngafika akalali uyafunda njalo ngilala early mina. Cabanga ukuthi ikole ivalue kodwa ngilala early mina kunaye yena usuke efunda. Uthi lapho kwangafani namanje la kufundwa nje vele waya uthi kodwa yena ngisho ikole ivalue uyafunda. Uthi kodwa futhi ngiyayibona into eyethu phela imatriculate yabo. Hayi kuthiwa ke kuhamba isikhathi uthi hayi kufika itende ke ngasekhaya. Uthi hayi sihlohlaneke nomakhelwane ukuthi ayisihamba setendeni vele yena usayilabo anti abaseyingane yabo. Uthi hayi nangempela sithi hayi siya etendeni sisambe setendeni. Uthi hayi masifika etendeni kunomfundisi nje wayiqala ukuzofika yabo. Umfundisi mezo introduce endaweni sifeme isitende mhlambe for 1 week. Nithi niyabona yebo sekuyinkonzo njalo. Hayi uthi ke ugeli hayi ngilento zeke sihambeke mina uAntu wami nabangani bakhe umakhelwane sibaningi mhlawumbe sila ko 10 yabo because kwakhanjwe ebusuku sasifuna ukuba baningi vele sibuye sibaningi yabo. Uthi hayi sihamba uthi mind usiyaqala kuya kuleli sonto asikaze sizisiye yabo. Usihambe nayo auntie futhi nje nayo happy ukuthi uhamba nathi yabo sami. Uthi masifika ekuthiwe nje sekuyakhulekelwa abantu. Uthi nje umfundisi angisazi wathini but khona awayisho before amkhombe. Uthi wamkhomba wathi wena ngicela uze ngala. Uthi weza usendeni nabanye bayizela but yena nje specifically wakho nje uthi wena ngicela uze la phambili ungasali kulabantu engizobathandazela. Hayi kuthiwa ke nangempela ahambe naye futhi uyikhululekele yabo ahambe mehambe. Uthi nje kodwa uAntu wami ayithanda ugqoka izinto enemkhono emide nobody knew ukuthi why yabo. Uthi hayi nangempela ke ahambe ephambili. Uthi befika phambili athi umfundisi ngizogcina ngaye lo. Uthi hayi okay sonke nje sikhululekile vele nathi sihambe siyothandazelwa yabo. Umfundisi asithandazele kanye neningi sihlale phansi. Uthi hayi mase kufika kuyena uthi ugeli ngibone eqoqa itulo. Uthi mind ngiseyingane guys but sengiyabona phela izinto. Uthi hayi ngibone eqoqa itulo. Uthi hayi manje sekuthandazelwa. Uthi still kodwa anginakile nginokuthi baqoqa ngoba vele sekuyahanjwa vele kwasekuqedwa nje yabo. Umfundisi wacela ngisho ukuthi evale ukuze ezodedela abafuna ukuhamba but yena uzomthandazela igcine ngci. Hayi uthi ngolokho kungaklikiki kimi ukuthi there's something wrong because why would umfundisi ambeke eceleni asizomthandazela igcineni. Uthi hayi umfundisi ambiza ambeki la. Uthi membeka la uthi umfundisi washo nje ilimi mhlawumbe ezintathu wase wamkhomba kanje ukuthi ugelo vele waqhasha wayoshaya kuyipole yabo ukuthi itende liba namapole. Hayi ukuthi eqhashe mhlawumbe wama kanje waflya kodwa ebe horizontal wayoshaya kanje kuyipole yabo kanje umzimba lo isandla sami wathi vu kwiphole bathi asikhulwama thiwa kwacima ugesi esontweni ngoba mnyama bhuqa. Thiwa hayibo uthi yo mangithi ngiyaphenduka mina nalezi ngane ngihamba nazo sezile khoneni. Thiwa hayi umfundisi ke esawile kanjalo abuza umfundisi aseyene uhamba nobani usisi. Uthi nje ngiqalaze phela mangithi ngabo abasekho abantu engihamba nawe futhi sekumnyama esontweni sekukhanyiswa kuyazanywa nkosami abanye bakhanyisa amafoni abanye bayazama ukuthi kulungiswe la ukuze nje thiwa lapho uselela uthula uthe du.
Uthatha umfundisi uhamba noba usisi ayi kuthiwa ke ukuthi mangithi ngiyaphenduka ugeli ngibone ukuthi ulentuzana bonke abantu abasekho uthi ngisho ngomoya phansi ngithi uhamba nami uthi hayi kuthiwa okay hayi kuthiwa woza ngaphambili uthi ngize ngaphambili lapho kuyalungiswa njalo ugesi lakhile ogesi besheshe bekhanyeke kushuthi amaglobhu awaphahla kangaphansi awa nje mhlawumbe aphuma yabo uthi-ke ayina ngempela-ke ebizwe-ke uthi ameke uthi bese yabuza nihamba nobabe nje uthi ngithi mina naba abanye sihamba nabo but ababona basekhaya umakhelwane uthi hayi okay it's fine ncane ingayishiya ingane ilindeni yabo sayiqhutsheke ithandazelo uthi ugeli ugolozane uthatha umfundisi amfudule lapho uthi akumandla uthi angisathukile sengiyanqazela ngiyakhala uthi hayibo abantu belokhu benciphe esontweni uthi mhlawumbe wathandazela umfundisi wazakhumula iblazer wayitshinga lapho abona ukuthi udila nedemoni la yazo uthi alikhulumi nje liyalwa idemoni uthi ngithuke uthi lapho uma uhamba ekhaya uhambe emahlathini and sizohamba nalo muntu uthi hayi umfundisi aqede usimayeqede umfundisi ukumthandazela mase yasho ukuthi yena ucela ukuthi ngifike ngisho ekhaya ukuthi ucela bebuye naye kusasa bemlethe la esontweni because inkulu into ekulingane le kumele akhulekelwe kahle ngendlela hayi uthi bese ethi umfundisi uthi before lokho akhunyulwe ijezi abomuntu bese shisela sijulukile semanje uthi bekhunyula ijezi awema ngibone usikekile konke la uyesabeka la unethathu nje yenyoka esabusayo kodwa ungayiqondi kahle ukuthi yini yabo uthi yongishawa uvalo-ke nami vele ngibona hayibo i-real lelo uthi asho lo baba ukuthi ehene i-ritual le asuke ishaya la angazi ukuthi usathane usuke emtshela ukuthi but it's got to do with usathane thugeli ngisabe ngithi nje yabona ngiyolentuza uthi-ke ugeli masiqeda-ke umfundisi hayi sesingakhula uthi mese umfundisi sesingakhuleni singabona basekho ogeli esifike nabo uthi yona ungishaye-ke manje bathi ngizohamba nalo muntu sobabili uthi ngitshela umfundisi mina abantu esifike nabo abasekho sebehambile uthi hayi athi umfundisi abekho yini abanye buze kulama asha zakhe nobani ukuthi guys akekho yini abazodlula ebuze ingakuphi kini basho akekho yini abazodlula ngakasibani hayi bethi bakhona badlula abahamba ngalapha hayi kuthiwa hamba nabo hayi behamba ugeli bevuka bengamtsheni lutho yabo bebuze kwenzakaleni bethi hayi ubukhulekelwa nje wawa yabo bengasho ukuthi umfundisi ubona usathane ngoba benze ukuthi ebuye nangakusasa hayi nangempela bahambe-ke ithi ingane bevele bejike before kubo laba befike emakubo before lamahlathi lawa wasabayo ugeli lo osayingane uthi ugeli acabanga ukuthi ngizohamba kanjani nalo muntu mengijikele inkinya la ebusuku lo muntu unosathane lo muntu ngilala naye yabo secabanga into eziningi uthi hayi ngihambe uthi ngivele ngiplane ngithi ngifuna ukuhamba emva kwakhe kuze mesuka into sakhe ngizobaleka yabo ngibuyele emuva mesemva kwami uzongiklinya mhlawumbe engenze something yabo ngizobe ngingenapower mengemuva abantu bengaphambili mephenduka nje ngiyabaleka hayi uthi nangempela behamba uthi ukhathela uyabhubha uthi mefika ekhaya vele efike ngasho lutho vele efike ithi vuka embhedeni aze geze sho ugeza vele walala uthi belala ngigeze ngihambe ngiyobukisisa ukuthi ulele ngempela fike nje ugogo ethi wegogo into engiyibona esontweni ngizoxoxela kusasa yesivele lo uyahamba esikoleni angazi waye-attenda noma wayenzani uthi ngithi ngizoxoxela kusasa uthi hayi ngithi ethi ugogo-ke okay hamba la ngithi ngizolala nawe ngeke ngilale nalo hayi uthi nangempela-ke alale nogogo futhi lo angabuzi lutho angasho lutho avuka ekuseni ayilungiseleke esikoleni ayihambela ayiyele esikoleni uthi ugela ayifake ngiqoqele ugogo ngiqoqele uthi hayi ntambama ngimesese ugogo kumele nihambe nesontweni angazi ngicela usisi wakaba because ugogo wayemdala wayengekwazi ukuhamba kwakukude kancane esontweni Thathi ngicela usisi angazi wakabani ukuthi ahambe nani ithi nje lengane ngiyilapho mina thathi ugogo ngeke kumele nihambe hambani nayizolo nje nihambe kahle kabi la sonto liyavunywa kuthiwa kulathi kabi liyasizana nani kuthiwa nje igolozi ngathatha ugogo phela sincenyike uyaya esontweni ayithiwa ngempela igcina ivumile ingane ihambe esontweni usugeli lapho kusenginesibinzo ukuthi sama nomunye umuntu othe ukuthi xaxa wayemdala nje kakhulu kunayo ngisho kunalezi ngane zabaleka nazo futhi aze ngiyibuza because ngangiseyingane futhi ngisayigwala nje uthi hayi sihambe-ke siphindele esontweni uthi mesiphindele esontweni ngalelo langa nje kwasonto isikhathi esincane nje wasumfundisi ufuna nje ukuthola isikhathi esiningi naye kuthiwa umfundisi akamthandazela kanje kuthiwa mthandazela kuthiwa elwa ebringana hayibo kuthiwa iyandiza leyanga as in flying uthi ngangiqala ukubona umuntu indiza mina uthi indize le njengenyoni
kodwa phela hayi lokho ngidiza lokho osekuyinyoni ngapha njengenkukhu mhlawumbe yabo because inkukhu ayindizi kakhulu but nje wayikwazi ukundiza uthi ndize nimbone sekuleli yakhona uthi nithi nimbone sekuleli yakhona uthi lapho kuthiwa ithandazane yabo cause kuthiwa ungathandazi uzophumela kuwena kuthiwa mkhulekele mfundisi kuthiwa nomfundisi imthatha imthaqaze lapha indlela yayinepower ngale ngane ayithiwa ikhulekela umfundisi ayitshela siyayishisa lento le apparently lento le ngathi ithathu iyashintsha ebusuku ibe yiwashi iyona emtshelayo ukuthi kwenzakalani at what time yabo yonke lento Twathi umfundisi siyayishisa lento sayishisa kuthi ihayizi ingane ivele ikhulumeke lapho isho ukuthi yona yangena uSathanism yafaka umfana ababefunda naye ngazi ubani igama lakhe uyena ke ofaka ingane eziningi esikoleni sabo ngoba ihlala ihamba ithi nje iyofunda isuke ingayili ukufunda kusuka ihleli ithi yafunda ebusuku isuke ingafundi isuke ihambile iyogiyala emkhuba ikhuluma intokazi ikhuluma ukuthi siyake yabulala obani yagenqa ziphi imoto ibali hayibo uthi ugeli ngivele ngithuke kakhulu uthi ngicutshese ngava kusasa nje gokathi gogo ngibuyele ekhaya amapolida ayingapheli impela usikodwa ngasi gogo ngibuyele ekhaya uthi hayi ngempela umfundisi wayikhulekela yaze yahluleka ukubona mase defeated uthi yaba defeated washo umfundisi uthi hayi idimoni iphumile kanje uthi naye nje endleleni lokho sesihamba naye wayikhuluma uthi kuloko oqala wayengakhulumisa imoto ethulela uthi kuloko ebuza usikwenzakaleni kanti guys because wayesethelwa ngisho namanzi aboma ukukhulekelwa amanzi uthi ufanga usebuza kanti kwenzakaleni guys uthi hayi bengamtshenile la bethi nje akwenzakalanga lutho yabo so hayi ugogo kamtsheni mase uyamconfirm ukuthi wena uvumile phambi kwabazathi unosathane izinto ezoyidwebe zona la ikhulume ngempela nganisho ukuthi hayi lento ayijoyine esikoleni kanjani but siphilile umfundisi kushuthi ngoba ikhulekelile isizakalile ukutshena ukuthi ke kuthiwa ke emva kwalokho ke intombazane ke kade ikhulumile yavuka yabo ngazuthi izinto kanje kade ziyishaya thiwi namapopotla ekhanda thiwa ke hayi thuko kabuzi kanti kwenze njani thisho ukuthi yini ade beyishaya beyibuza ukuthi ikhulumeleni ethi ugogo ke naye kulokhaza sukuma athi akayiswe kumfundisi ngeke sifelwe ingane phela thina hayi nangempela kuthiwa ke wahamba ukufundisa thiwa ngimkhulekela ke nje wagxila kuyena ke manje evuke wavuke ikhombisa ukuthi ushawe ngimpama yabo nje umuntu okhombisa ukuthi ushayiwe futhi ushawe into eserious thiwa hayi nangempela umfundisi wamkhulekela kuthiwa wazomema abanye umfundisi thiwa kwaba nenkonzo nje eqondene nayo ukuthi kuzokusizwa yena thiwa wasizakala kanjalo kugeli wangaphinde waba noSathanism kodwa ekase kwenzeke lento wayesebalekile lo okuningi wayesikuzwa ngogogo ukuthi hayibo kwasale kwaba nje kanjena hayi wagcina isizakele kanjalo kuthiwa nje kumanje ugeli akamthanda uNkulunkulu uyisimanga kuthiwa nje akekho umsindiswa odlula le nto kuthiwa nje inhliziyo yayo yonke yamthanda uSimakade siyabonga guys phala lapho story sanamhlanje I hope nizos enjoy kakhulu please do send me some stories bafethu I'm running short of stories so entertainment iyangiphelela ngiyacela guys ukuthi nisendele more stories ngizoshiya inamba ya WhatsApp la WhatsApp ningisendela ama stories ningangi WhatsApp nisho kunye wakhuluma enye into I'm deleting and blocking you thank you so much for watching ngiyathanda kakhulu.